I'm sure abaningi bayibuza ukuthi kwenze njani why iPirates ivele yafika nehashi kwi-photoshoot yabo and we-promotion video ade beyishayile beyanivele ijezi labelisha ade kunehashi ade kunomuntu ogibele ihashi. This has to do with the history Orlando Pirates. Yabona la Orlando Pirates ngale promotional video ukufana nehashi la bebe honorisha past yabo. uJames Sofasonke Mpanza ungumunye wabantu abasungula iOrlando Pirates, like i-club as a whole Orlando Pirates ungasho ukuthi yasungulwe nguye uJames Sofasonke Mpanza. Ngo-1937 uyena umuntu like owaleya i-foundation ekusungulweni kweclub iOrlando Pirates. Kwakuneclub eyayibizwa ngeOrlando Boys. iOrlando Boys yase Orlando. Umpanza wayeresponsible ukurecruit abadlali abancane abanekhono lokudlalela iclub. And bonke labafana laba kwakwa base-Orlando bayijoin iOrlando Boys. So iOrlando Boys i-part of iOrlando Pirates, like i-foundation yeOrlando Pirates. So that is why kwi-promotional video befake ihashi, because uJames Sofasonke Mpanza wayejwayele ukuhamba ngehashi. Wayeyi-community leader nje, abantu abaningi babebukela kuyena. Wayephinde futhi abe yi-activist yabo. So abantu abaningi babebukela kuyena. I-Orlando Pirates nje yarejistwa ngo-1939 ukuze ibe ngaphansi kwe-South African football. So uyena wadlala indima enkulu ekusunguleni kwe-Orlando Pirates. So ingakho nje ejezini langemuva kwe-Orlando Pirates kubhalwe igama njengoba nje la babhalele uJames Sofasonke Mpanza. He was one of the founding fathers we-Orlando Pirates. Njengoba uyibona nje iPirates isinje namhlanje ingenxa zakhe. So kumnandi ngempela ukubona kuhonorishwa ama-legend kanje. Ngeke ngisho phela ukuthi uyi-legend of the game, but waba nayo isandla ukuthi kusungulwe one of the best teams in Africa, Orlando Pirates. Engathi ama-team amaningi angenza into ekanje. Ijezi mulenza libe ne-meaning ijezi. Ungavele nje wenza ijezi eli-generic elifana nejezi la last season yabo. Ngiyayithanda into eyenzile iOrlando Pirates.